That is the reason I sing and I shout for Jesus came down and that is the reason. And that is the reason. Ake sihlabelele sonke ebukhoneni beNkosi. I say, and that is the reason, and that is the reason I sing and I shout for Jesus. And that is the reason, and that is the reason I sing it for Jesus and that is the reason, and that is the reason I sing and I shout for Jesus and that is the reason, and that is the Shadabada Kasa. I sing and I shout for Jesus and that is the reason, and that is the I see and I shout for Jesus and oh Jesus, and that is the reason, and that is I see and live, and that is the reason, and that is I sing, and I for Jesus came and lifted me up. And that is the reason, and that is the I say for Jesus, for Jesus, and lifted. Ake sishaye izandla simbonge Baba wethu, akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe. From everlasting to everlasting, ungcwele, uyaphakeme, akekho ongalinganiswa nawe. Umuhle, uyakhazimula, umuhle, uyakhazimula. Uyakhazimula, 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 uyakhazimula ngegama likaJesu, igama elinamandla. Riphophosa yadaba libradosi khathapaya, ngegama likaJesu. Siyabonga ngenkazimulo yakho, siyabonga ngamandla akho, siyabonga ngobungcwele bakho, siyabonga. Yadadabakasi riphophosa dadasia hurabashandelebozika glokoroboshandabaya. Oh, hallelujah! Ake sishaye ihlombe kakhulu, simbabaze, simtuse. Uyahalalela, uyahalalela. Igama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. We may be seated. Okapoyataya. Lebrokoshatama. Mubokobobosi. Hallelujah. Ushokorobobobosa. Tayatatasia. Librakapayatatasia. Hosanna! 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 Unabokopoya tatasia. Robosaya. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. Sing Hosanna. Oh, Inamo kopoposayada to the highest. Hosanna. Itapapapasiyata. Ropoposayatatas. Kopoposayatalapasia. Libradasikatapa. Hallelujah. Unanamokopo. Unadasataka. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. To the The highest. Hosanna. To the King. Sing Hosanna. Hosanna. To the highest. Hosanna to the King. Sing Hosanna. Hosanna. To To the highest. Hosanna, Hosanna to the highest. Oh, To the King. Oh, Jesus. Hallelujah. Incwadi kaLuke chapter 10. Luke chapter 10. Kodwa Moya Ingcwele. Kodwa Moya Ingcwele. Moya Ingcwele. Hosanna to the highest. Hosanna. Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Hosanna to the highest. Hooya poya daba. Hosanna. Siqala kuverse number 25 ukufunda, singahlala phansi kancane. Bheka kwase uverse number 25, Luke 10 verse number 25. Bheka, kwase kusukuma isazimthetho esithile, samlinga sathi, "Mfundisi, ngiza kwenze njani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na?" Wathi kuso, "Kulotshiwe emthethweni, ufunda kanjani?" Saphendula sathi, "Uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho, nangayo yonke ingqondo yakho, nomakhelwane wakho njengoba uzithanda wena." Wayesethi kuso, "Uphendule kahle, yenza lokho, uzophila." Kepha sona sithanda ukuzithetha sathi kuJesu, "Umakhelwane wami ngubani na?" uJesu waphendula wathi, "Umuntu othile wehla eJerusalema eya eJericho, watheleka phakathi kwezigcwelegcwele, zamhlubula izingubo, zamshaya, zamuka zimshiya umndondo nje. Kwaqhabuka kwehla umpristi othile ngaleyo ndlela, wathi embona wamgwemela. Kanjalo nomLevi efika kuleyo ndawo, embona wamgwemela. Kepha umSamariya othile wayesendleleni, wafika kuye, wathi ukuba ambone wamhawukela. Waya kuye, wambopha amanxeba akhe, ewathela, come on, come on, ewathela, where am I? Kepha umSamariya othile wayesendleleni, wafika kuye, wathi ukuba ambone wamhawukela. Waya kuye, wambopha amanxeba akhe, ewathela ngamafutha newayini, wamkhwelisa esilwaneni sakhe. Wamusa endlini yezihambi wamgcina. Ngangomuso wakhipha odenariyo ababili wabanika umninindlu wathi kuye mgcine nalokho okwelekelayo ngiyakukubuyisela kuwe ekubuyeni kwami. Ngumuphi ngokubona kwakho kulaba abathathu owaba ngumakhelwane wakhe owaye theleka phakathi kwezicwelecwele na? Sathi ilowo owamenzela isihawu. uJesu wathi kuye kuso hamba wenze njalo nawe. Ngithanda ngifunde yonke so that sikwazi ukuyiqonda kahle namhlanje na ebusuku ngoba angizukuthatha isikhathi eside. Kodwa udaba engifisa ukukhuluma ngalo namhlanje na ukusuka kuverse number 30 kuze kuyofika kuverse number 37. Angibingelele inceku kaNkuluNkulu umvangeli obizwe uNkulunkulu in such a time as this ukuba kulandwe imphefumulo lapho indaba yemphefumulo ingaseyona into esesitayeleni kukithi thina abafundisi ikakhulukazi sibheka nje izinto eziseceleni kakhulu kodwa iso likaNkuluNkulu libheke imphefumulo. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakho, sibingelela kanye neteam yakho yonke osebenza kanye nayo. Siyakubona ukuhlupheka kwakho nokulangazelela kwenu kwemphefumulo and kuyisibusiso ukubona abantu abasebasha uNkulunkulu ebavusa ebasebenzisa. Bingelele bonke abafundisi ngisanda kubuya ngapha kaXhosa abafundisi balesixeko. Amen. So isixeko ke yidolobha bazalwane. So sibingelele bonke abafundisi abakhona kuleli dolobha nezinceku zikaNkulunkulu nabazalwane bonke abakhona sinibingelele ngegama lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Ngifisa namhlanje ukukhuluma ngesihloko esithi ingozi yokwehla. Ingozi yokuthatha indlela eyehlayo. Awu mfundisi Mbuyana, good to see you. Ingozi yokuthatha indlela eyehlayo. La khona uJesu wayekade phakathi kwabazalwane efundisa ngemfundiso eziningi ezihlukeneyo. Uzobona ukuthi wayekade ekhuluma lapha ku chapter number 10 from verse number 1 ekhuluma nabafundi la khona elithi izwi lenkosi wababiza wabathuma. Uzobona ukuthi kwakungabantu laba abangamashumi 7 wabathumela imizi ngemizi. He sent 70 disciples. Kahle hle bazalwane uma sizobheka indaba kaJesu abanye bazi nje bagcine ekutheni uJesu wayenabafundi abawu12 kanti laba abawu12 kwaku abapostoli labo abanikeza isipho sobupostoli. Isiphi isipho sobupostoli na? Isipho sobupostoli isipho sokuhamba uqala amabandla la amabandla engekho khona, ukwazi ukukhulisa usidisciplishe abazalwane ukuze bafike kwilevel wena okuyo. So umpostoli ke umuntu onjalo, but makuchazwa ukuthi leli gama lithi apostle lisho the one who has seen the Lord, oyibonile inkosi. But more than that, akagcinanga nje ngokuyibona inkosi, lithi izwi lenkosi oyizwile ikhuluma imbiza imthuma. Amanye amagama, umpostoli obonene nenkosi. Number 2, who is sent by the Lord himself. So ke wayinabapostoli abawu12 kodwa wayinabafundi abawu70. Uzobona ke la ukuthi wabathuma imizi ngemizi, wathi hambani nifike nithi nje umbuso wezulu usufikile. Leyo message ayibanikeze yona ukuthi abangene umuzi nomuzi behambe bethi nje umbuso wezulu ususondele. But ziningi izinto ayezifundisa kulesi sikhathi. Kukhona la khona asola khona, from verse number 13, la asola khona abantu ngokungaphenduki, belizwa izwi likaNkuluNkulu every day, bemlalela uNkulunkulu kodwa bengaphenduki. Kanti yini ukuphenduka? Ukuphenduka kusho ukuthi kade ubhekele ekubhujisweni, uhamba phansi kwengozi, phansi kolaka lukaNkuluNkulu, kumenyezwa kuthiwa khona isiphambano sikaKristu Jesu, kukhona owalenga esiphambanweni, phenduka ezindleleni zakho, bese uyaphenduka, bese uqala uhambo olusha, uhambo lokuhamba noNkulunkulu, uhambo lwasebungcweleni, uhambo lokuhlukana nezono, uhambo lokuzwa isandla sikaNkulunkulu every day siphezulu kwempilo yakho. So ukuphenduka kusho ukuphenduka ezintweni ezimbi okade uzenza, bese uqala izinto ezithokozisa uNkulunkulu usekhona la emhlabeni. So uJesu ke wafika la khona ekhuluma kulemizi, imizi efana nemizi yaseBethsaida, imizi yaseTyre naseSadoni, la khona owayifike khona washumayela ivangeli kodwa kwangaphenduka nangoyedwa. Uzothola uma ufunda kulesi sahluko, lithi iBhayibheli uJesu wafika khona washumayela, akukho noyedwa owaphendukayo, ngenxa yokuthi akukho noyedwa owakholwayo, ngenxa yokuthi babengafuni ukuphenduka. Ike ingithokozise nje kancane leyana, mvangeli, ukuthi kukhona la uJesu akashumayela khona kwangaphenduka muntu, kodwa inkinga yayingekho kuJesu, inkinga yayikubantu abangakholwa, ngoba ukungakholwa kungakwenza uhlale nesixazululi kodwa wena ubucwile enkingeni. Ungakholwa kungakwenza uhlale nosizo lungakusizi. Ukungakholwa kungakwenza wenze sengathi awuboni kanti uyabona. Ungakholwa kungakwenza uhlale esontweni wazi ukuthi umfundisi uthwele, kodwa uhlalele nje ukuthi hayi, ngoba yisonto. Ungakholwa kungakufaka ezintweni okade ungakazi ucabanga ukuthi ungazenza. Ukungakholwa inkosi uJesu, lithi iBhayibheli wayigxeka lamazwi lamadolobha oSidoni noTyre, la kwakushaya ishumayela khona ivangeli. Lithi iBhayibheli waphilisa abagulayo, ngoba imangaliso nazo, bazalwane, azibaphendula abantu. Oh Jesus. In fact, izimangaliso zenza abantu bangakhule kumazini kodwa bakhule kulandeleni umuntu ngoba enza izimangaliso. Mhlambe uma ngingakubuza nje ukuthi bangaka izingaki imangaliso noma inkonzo sokwafika kuyo kwenziwa imangaliso, kodwa kuze kube namhlanje uselokhu unjengoba unjena, uzibonile imangalisa isindisi muntu, kodwa ukukholwa inkosi uJesu bese uyasindiswa. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. But uma ufika laphayana ku verse number 30, ku verse number 25, lithi iBhayibheli kwezisazi mthetho uJesu esalokhu eshumayela safike sambuza ukuthi ngingenza njani ukuze ngidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Yini into okufanele ngiyenze? Yini into okufanele ngiyenze? Mhlambe bakhona naphakathi kwethu abazibuza lo mbuzo, yini okufanele ngiyenze ukuze ngingene embusweni kaNkulunkulu? Wayesethi kuJesu, ngoba lithi iBhayibheli wayembuza hayi ngoba efuna ukwazi, kodwa wayembuza ngoba emlinga. Nesekhona bazalwane, lithi ke iBhayibheli wathi uJesu uma embona ukuthi sazi umthetho lesi futhi sizongilinga lesi sazi umthetho, wayesethi uJesu, wena uyawazi nje umthetho, ufunda kanjani? Ufunda kanjani? Ngoba umuntu uma efuna ukukulinga ukubuza nezinto azaziyo. Oh Jesus. Uyabona ke abantu ababaFarisi, abantu abenza abafuna ukuvele ulwazi lwabo nokuthi bona baphakeme kanjani kangakanani nekhundla zabo kanye nazo zonke izinto abanazo, bahambe bebuza umbuzo ukuthi ngingenza kanjani, ngingenza ebe azi ukuthi kodwa ngashumayela bazalwane isikhashana. Lithi ke iBhayibheli wasethi uJesu, wena ngoba uyisazi umthetho ufunda kanjani? Wayesethi hayi, umthetho ungitshelile ukuthi woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho, umkhonze yena ngengqondo yakho yonke ngamandla akho onke. Lithi iBhayibheli bese uthanda nomakhelwane wakho. Wayesethi uJesu kuye, hamba ke wenze lokho. Oh Jesus. Bese uyaphila. Hamba wenze lokho nje, namathela kulokho bese uyaphila. Wayesethi hayi, ngikwenze impilo yami yonke, all my life I've been doing this. Lithi iBhayibheli wayesethi uJesu ke kuye, wayesethi kuyoba ubani umakhelwane wami? Now lithi iBhayibheli wayeselanda le ndaba ke uJesu, wathi kwakukhona indoda eyasuka eJerusalema yehla yehlela eJericho, kodwa kulendlela isisukile eJerusalema ingakafiki eJericho, yawela ezandleni zegebengu. Oh Jesus. Bese kubalwa izinto ezintathu noma eziwu4 izigebengu ezamenza yona. Kodwa nikhona bazalwane, ukhona uamen emalahleni. Kuthiwa number 1 zamhlubula ingubo ayigqokileyo, number 2 zamshaya, number 3 lithi iBhayibheli zamshaya zamshiya umndondo nje, half dead. Lisho njalo lesingesi lithi he was half dead. Nisekhona bazalwane? So now usuyabona ke manje ukuthi kunengozi ukusuka eJerusalem endaweni ephakeme wehlele eJericho endaweni yobubi namandla obumnyama. Can I preach? Can I preach as I feel? So now ngengathi ngistadisha leli gama elithi Jerusalem, leli gama elithi Jerusalem lisho umuzi wokuthula. Hallelujah. In other words, indawo ephezulu kodwa indawo ye peace. But more than that, kuthiwa idolobha lobukhona bukaNkulunkulu. Indawo yobukhona bukaNkulunkulu. Indawo idolobha uNkulunkulu azikhethele lona ukuthi iyakuba umuzi wakhe lo. Ingakho noma ekhuluma ezulwini ukhuluma ngeJerusalema elisha, kusengazathi lo muzi weJerusalema njengoba ukhona emhlabeni uyisibambiso somuzi weJerusalema okhona ezulwini. Kodwa nikhona bazalwane? So now nangu. Nangu lo baba lona uthatha isinqumo esiphawu ngempilweni yakhe sokusuka la kukhona ukuthula, sokusuka ebukhoneni bukaNkulunkulu, sokusuka endaweni yamandla, sokusuka endaweni yesixazululo, sokusuka endaweni yokuphila, sokusuka endaweni yesibusiso, sokusuka endaweni yemangaliso. Jesus. Wathatha isinqumo sokusuka endaweni ephakemeyo eJerusalema aye eJericho. The last I saw, le ndawo okuthiwa yiJericho indawo la khona idolobha lokuqala ngesikhathi abantwana bakaIsrael beqhamuka eGibhithe elalimi phambi kwabo. Jesus. Glory to Jesus. Idolobha lokuqala elalimi phambi kwabo, lithi iBhayibheli lalinezindonga ezinkulu, lithi iBhayibheli kwakukhona ama giant ngaphakathi eJericho, kodwa uNkulunkulu ongenandaba nama giant, Hallelujah. kodwa uNkulunkulu ongenandaba nazo zonke izinto ezimi phambi kwabantu. Hallelujah. Kwathi angiprofethe namhlanje, Egameni likaJesu. anginandaba ukuthi ama-giant ami phambi kwakho angakanani, anginandaba ukuthi idolobha nezindonga ezimi phambi kwakho zingakanani, but ukhona Jesus. onamandla kunama-giant. Igama likaJesu. Hallelujah. In the name of IBhayibheli lithi kwathi kunjalo, a fortified city with big walls and giants in the inside, wathi uNkulunkulu anizubathinta ngezandla zenu, anizukulwa, anizukungcolisa imikhonto yenu, anizukungcolisa ibhamu zenu, kodwa mina ezulwini ngizokwehlisa amandla endumiso. Jesus. Hallelujah. The power of worship. Hallelujah. Bakhona yini kodwa abadumisi namhlanje Jesus. ebusuku? Bakhona yini abantu abakwaziyo ukuthi in the midst of turmoil bezwakala bethi "Hosanna to the high, Hosanna"? Izulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngizwa ama-giant ewa. Igama likaJesu. Ngizwa indonga zeJericho ziwa. Hallelujah. Oyabakasi Klokoroboshanda. Igama likaJesu. Kukhona amandla namhlanje la etendeni. Oh, Jesus. Khona amandla la etendeni. Anginandaba ukuthi zingakanani, bangakanani oGoliath abaphambi kwakho, kodwa namhlanje ebusuku oGoliath bayawa. Igama likaJesu. Lethi iBhayibheli uNkulunkulu waqhamuka nesizwe sakhe wathi namhlanje ngicela nikhohlwe izikhali, forget about the weapons. Into engifuna niyenze, ngifuna nilizungeze, Oh Jesus. nilizungeze iJericho, nilizungeze kanye ngosuku, kuthi ngosuku lwesikhombisa bese nilizungeza kayisikhombisa. Uma ubheka lapho ku13 lo kusho ukuthi iJericho lazungezwa 13 times. Jesus. Ngamanye amagama, uma ubheka u13, unumber 13 inumber ye-incompleteness, kusho ukuthi it is incomplete, Oh, Jesus. akuphelele. Oh Jesus. Ah, nisekhona bazalwane? Uma kuwafika ku13 kukhona ivoice ethi incomplete, kusho ukuthi bathi mabeqeda u13 kanti izulu Oh Jesus. lizokwehla lithatha unumber 14, Hallelujah. ngoba unumber 14 inamba yokuphelela. Jesus. Hallelujah. Ladilika, ladilika iJericho, laba umlotha. Lingashiswanga, lishiswa indumiso. Oh Jesus. Belokhu behamba, Oh Jesus. belokhu bedumisa, Hallelujah. bejikeleza, makabongwe, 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 ma oh ma oh. Oh my. Huna Masaya Taba. Robo Shande. Namhlanje naziyawa indonga zeJericho, akunandaba ukuthi izitha zakho singakanani, kodwa izulu lehlile. Wasuka endaweni yamandla, wasuka endaweni yobungcwele, wasuka endaweni yesibusiso, wasuka endaweni yokunqoba, waye endaweni eyanqotshwayo. Waye endaweni eyanqotshwayo. But you see, bazalwane, lento yokwehla ibuhlungu kabi, especially kulezi insuku esiphila kuzo. Kodwa nisekhona, bazalwane? Ukhona amen wenu? Hallelujah. Ibuhlungu kabi, ikakhulukazi kulesikhathi esiphila kuso, ngoba wathi uma ehla lo bhuti lo, wahlangana nomLevi. UmLevi, abantu abakhonza full time endlini kaNkuluNkulu, labantu abahlanganise abapristi, abahlanganise abahlabeleli, abahlanganise bonke abantu, ushers, ama deacons and elders endlini kaNkuluNkulu, abakhonza full time, abazinikele ukuthi bakhonza full time. Kodwa wathi uma ehla, wathola nabantu abakhonza full time bese endleleni ehla. Into ebuhlungu yikuthi endleleni eyehlayo, endleleni nengozi, sesithola nabantu ongafanele ngabe sibathola khona. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, Jesus. Nabo basendleleni eyehlayo. Kodwa nisekhona, bazalwane? Oh, Jesus. Hayi, bakhuluma ilimi besendleleni eyehlayo. Oh, Jesus. Abanye baphetha amabandla kodwa besendleleni Oh, Jesus. eyehlayo. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, Jesus. Akusibo bonke abantu abashumayela uJesu abasahleze eJerusalema today. IJerusalema selisele sengazathi alisenamuntu manje. Uma kukhona isililo enginaso, ukhala okugcwele enhlizweni yami, ngithi mangithi ngiyathandaza, ngibone abantu begcwele endleleni behla, bendleleni eyehlayo, abanye nezikhundla ezinkulu emasontweni, abanye bazalwane balida emakwayeni, kodwa bazitaba. Oh Jesus. Oh Jesus. Angisazi ke manje, ake ngikhulume, ngisengakhuluma, bazalwane, Hallelujah. ngoba endleleni eyehlayo it does akunendaba ukuthi uculuza ugoqane, kuthengwa ama CD, ugoqane, ungagoqana kanti usendleleni. Jesus ehlayo. It's amazing ukuthi sihlatshelelwa ngabantu benuka izinto zendlela eyehlayo, sishunyayezwa ngabantu besanuka izinto zendlela eyehlayo. Kodwa ngisingakhuluma ngithini, bazalwane? Sinabantu bathwala ama positions. Uyabona, bazalwane, uma ngathi ubishop, noma ngabe kuthiwa upope, noma ngabe uba mawungasindiswanga, usendleleni Ehlayo. Oh Jesus. Wahlangana nomLevi endleleni ehlayo. Yabona ke mawuhlangana nomLevi akakasharishe ebukhoneni benkosi, mawuhlangana naye endleleni ehlayo. Sikhuluma ngama-ushers la, sikhuluma ngabahlabelelayo, sikhuluma ngabahlabelelayo, bangasho bashawuthini nini bawushaye endleleni ehlayo. Oh Jesus. Because bazalwane, lento yendlela ehlayo isiwumkhuhlane omubi kubazalwane ebandleni likaJesu. Bagula abangcwele. Hallelujah. Basendleleni ehlayo. Uma uhlangana naye endleleni ehlayo akakasharisha, akakuhlabeleleli ingoma ezobuyisa imvuselelo. Lithi iBhayibheli uyakugwema. Uyakugwema, uyakugwema, uyakugwema. But into ebuhlungu kakhulu, lithi iBhayibheli akagcinanga ukuhlangana nomLevi. Lithi iBhayibheli waphinde wahlangana nobani bazalwane? Wahlangana nobani? Hawu, kade ningekho nifundo. Waphinde wahlangana nobani? No, not umSamaria. Not umSamaria. Wahlangana nompriest egqoke ingubo enesikhulu isiphambano ngemuva. Athi mayihamba, athi mayihamba, wathi may yizoni. Lesasizwe samaSamaria siqaleke kanjani? Ngiyavala njalo bantwana benkosi. Siqaleke ngokuthi uma bethunjiwe amadoda akwaJuda abeseganwa amantombazane ezizwe, bese kuthi ingane ezizalwayo zingasabi amaJuda futhi zingasabi abezizwe, sekuthiwa izingane zethu noma zingeyithi. Oh Jesus. All right. Kodwa ngakhuluma bazalwane. So now, Hallelujah. but mabebuya nalezi ngane bangahlala nazo eJerusalem. Bangahlala nazo ekoGalile la kuzalelwe khona uJesu, bayiphushela eSamaria. Base bethi leli yizwe lamaSamaria, izwe lezoni. Yingakho laphana sithola intombazane edla izono ngendlela ongakaze uyibone, kodwa izazi ukuthi isono. Oh Jesus. Inamadoda ayisihlanu eshade nawo. Oh, nanga ningizwa vele, ningizwa. Ngoba uJesu bengeke athi unamadoda ebe engashadanga nawo. Yes, unamadoda ayisihlanu. Uthi kuJesu nale eyisithupha usazikhipha nje nayo. You still going out nisa date. Lemkhuba yokudata le amasonto adata, nisadatana nayo lemjolo yasesontweni. Oh Jesus. Angazi noma ngishumayela namhlanje. Hallelujah. Ngoba imjolo igcwele phakathi, silokhu sithi siyadata, kube konakala ingane ziyadatana. Oh Jesus. Ilokhu ithi angikwazi ukuthenga ingulube isesakeni. Uyabona ke ubokwazi ukuthi ke uma ke wathi angikwazi ukuthenga ingulube isesakeni, ubokwazi uyingulube emehlweni alobhuti, uyingulube emehlweni alobhuti, uyingulube Oh, Jesus. emehlweni alobhuti, uyingulube emehlweni alobhuti, Jesus. uyingulube. Hallelujah. Wazi ukuthenga ingulube isesake na uyavuma, usho njalo usho ngempela, kodwa usho ngempela, kodwa asale sesenza ke, asale sesenza, asale sesenza, asale sesenza, awusakhunyulwa uyayikhumlela. Oh. Oh yeah. Oh, Jesus. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Kodwa ngashumayela namhlanje. Hallelujah. But the Bible says wahlangana nomSamaria. But mawubheka iposture yomSamaria, sesiyavala manje. Iposture yomSamaria, wayesuka yena ngaseJericho ekhuphuka eya eJerusalem, uhlangana nalaba nje. Owokuqala ahlangane naye, uhlangane nomLevi. UmLevi wafihla amehlo. Wahlangana nompriest, nompriest wenza njani? Wafihla amehlo. Kanti uzohlangana nendoda eseyishayiwe. Lithi iBhayibheli, enye izinto emnandi ngayo, iposture yakhe is from down up. That's number one. Number two, lithi iBhayibheli, ngoba indlela ekhuphukayo ayidinga amandla akho, wakhuphuka ekhwele esilwaneni esithile, ngoba le ndlela ekhuphukayo awukwazi ukuyikhuphuka ngokwakho ukuhlakanipha nangawakho. Kodwa baphi laba bantu? Uyawadinga amandla uma ukhuphuka, uyayidinga i-supernatural power, amandla angaphezu kwawakho uma ukhuphukele eJerusalem, ngoba baseJerusalema abaphili ngawabo. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli, wehla isilwane agibele kuso. Oh Jesus. Wehla nesikhwama. Lesi sikhwama kuthiwa sasikade sinamafutha, number 2 sinewayini, number 3 sinemali. Oh Jesus. Ay ay ay, three things ezaziphakathi, kodwa nisihambisana kanye nami. Number 1 amafutha, number 2 iwayini, number 3 oh, anibambile ke le mali. Ngizothandaza before ngiphume la ukuthi uNkulunkulu aniphe imali nonke. Oh Jesus. Hallelujah. That's right. Nizobona isimangaliso, nizobona isimangaliso, imali yehla everywhere. No, ngiphethe indaba ezinhle, ngithi ngiphethe indaba ezinhle. Nizobona, uzobona lento okuthiwa miracle money. Oh Jesus. Hayi lo msangano abathi thandaza uvule izandla. Uzobona uNkulunkulu ebhoboza, evula iminyango, enza izinto. Oh Jesus. Shut up higher. Oh, receive that anointing right now. Thank you Jesus. Uqobo lokuvulwa kweminyango. Thank you Jesus. Come on, see it. But lithi iBhayibheli, wehla wakhipha amafutha esikhwameni. Amafutha amele ugcobo. Ugcobo. Wagcoba ugcobo, kanti aluqali ngokukuphumelelisa, luqala ngokupholisa amanxeba, ngoba it will be a tragedy ukuthi wena uphumelele kanti usenamanxeba. Ugcobo aluqali ngokuphumelelisa umuntu, luqale luvale, mfundisi wami, luvala amanxeba. Angazi ukuthi wawulinyazwe yini, kodwa ugcobo lukhona namhlanje ebusuku ukupholisa amanxeba. But number 2, lithi iBhayibheli wakhipha iwayini. Iwayini ke kwaIsrael akufani nalama wayini la adakenayo, badaka abantu, badakwa abantu, bathuka. Laphana indawo okushisa kuyo, amanzi akhona ayababa, anosawoti. So now isihlahla esimila kakhulu khona leso kuthiwa ama grapes. Ama grapes ke mawuwaxova uwakhama, lamanzi akhona aphuma kuma grapes, akusi juice, it's wine because it's from the vine. Abanye abantu bacabanga ukuthi uJesu waphendula amanzi wawenza iwayini leli bahambe bedakwa ngalo, behambe bethi red wine, white wine, angazi yellow wine. No, uJesu akadalanga le umkhuba. uJesu wenza into abayijwayele le abavama ukuyikhama kuma grapes, and le iwayini leli leqhamuka laphana kuyiwayini laziwa ngokuthi is the restorer of joy. Jesus. Hallelujah. Ingakho uma emshadweni kwakuphela iwayini, kwakuyisymbolic ukuthi kulomshado sekuphele intokozo. Hayi, kodwa nikhona bazalwane? Kwakusymbolic ukuthi kulomshado sekuphele intokozo. Yini indaba ehle namafutha? Uzovala amanxeba. Yini indaba eze newayini? Uzobuyisela intokozo ehambe ngesikhathi eshaywa, ehlutshulwa, bemela. Hayi, kodwa nisekhona? Ngoba enye izinto ayibuyisayo intoko. Hayi, kodwa nikhona? Oh, Jesus. Uyabona, mawuthole yakhe intokozo, noma ngabe kuthiwe efrijini akusekho lutho, sekukhona iy'pakupaku zamanzi nje odwa, ubandisa amanzi, kodwa uzwakala uhamba endlini, uzwakala uhlabelela ingoma, ukudla kungekho, baze bakubuze ukuthi ujatshuliswa yini, kanti wena usathokoziswa izinto ey'qhamuka ngaphandle. Wena usujatshuliswa, uthokoziswa izinto zangaphakathi. Hallelujah. Oh, Jesus. Amelapha amanxeba, ambuyisela intokozo. What a restoration! Bese lithi iBhayibheli wayesemthatha waya naye ehotela. That's local church. I-local church is supposed to be a heavenly hotel. Oh, Jesus. La khona abantu bephathwa kahle, bedliswa imenyu yasezulwini. Ah, kodwa nisekhona Oh, bazalwane? Jesus. So now uma lithi iBhayibheli wamusa kwi-inn, wamusa kwi-hotel, lisho ukuthi wamshiya kwi-local church, wayese laba abaphethe kwi-local church wayesebashiya nemali, shiya nemali, wathi ngicela nisebenzise le mali ukubanaka, mayisiphelile ngizothi mhla ngibuya ninikhokhele. Enye izinto nje uJesu azoyenza mhla ebuya. Oh, Jesus. Uzobe ezokhokhela thina bafowethu. Mhla ebuya, ngoba uyabuya, uyabuya uJesu. Kangani nje ngebandla likaJesu, uyabuya. Abanye nababehlulwa ukushela, sekuthi ngoba ingane ibanjwe amandla kaMoya Ngcwele, sebashela khona la. Igebengu, igebengu. Indlela eyehlayo, endleleni eyehlayo uzohlutshulwa, endleleni uyakhunyulwa. Aningizwanga vele? Oh, Jesus. Endleleni eyehlayo kuyakhunyulwana. Oh, Jesus. Endleleni eyehlayo bazana imizimba endleleni eyehlayo. Hayi, hayi, ngiyanizwa ukuthi aningizwa vele? Oh, Jesus. Ayikho into emnandi njengokuba umzalwane ongazi mzimba wamuntu. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Akho umuntu ongafakazi athi lo yababa njengoba umbone emlapha ngaphambili, ngiyamazi ekhumulile, maze engqondo. But let me close like this. Ubani ulokhuza umakhelwane wangempela? Nkosi. Let me tell you, bazalwane, uJesu uma esuka ezulwini, wasuka ezulwini, wafa esiphambanweni, wangena engcwabeni. Awunganikhumbuza iphasika manje. Jesus. Mayevuka engcwabeni, kungazathi ingcwaba lakhe lali spiritual Jericho. Mayevuka, wavuka ngaseyena lo owayendodana kaMaria. Hallelujah. Wavuka esegibela isilwane. Oh Jesus. Esengena endlini kuvaliwe, abafundi behleli, ezwakala efika athi ukuthula. Jesus. Kwenze njani? Usenamanye amandla aphinda ahlala phezu kwakhe ngenxa kwakasavimbeki. Oh Jesus. Noma ungakhiya, kodwa awusakwazi ukumkhiyela, ungena kuvaliwe. That's why abakholwa uye, noma ngabe kuthiwa kuvaliwe, kodwa bona abavalelwa. Name of Jesus. Njengoba sikhuluma nje, usendleleni, endleleni lesuka eJericho eJerusalem, kodwa yena uyakhuphuka. Oh Jesus. Uzothwala bonke abashayiwe, uzothwala bonke abalinyaziwe, ukhuphuka nabo, ubagibeza esilwaneni sakhe, ukhuphuka nabo. Kodwa ke ngishumayele namhlanje, nangu Jesu ehlile ezothatha omama nobaba, intombi neyinsizwa, siyesuka eJericho siye eJerusalema. Shandele bobo sayataba, nangegibela isilwane sezulu. Uyabakhosathaba librahayataba, ngizwa amafutha namhlanje ebusuku epholisa ilonda, ngizwe iwayini, intokozo ibuyela kubantu bakaNkulunkulu. Oh Jesus. Oh Jesus. He lifted me up from the deep and blood. And that is the reason, and that is the reason I sing. Jesus came down and he lifted me up. Asimeni ngeenyawo sonke. Ezomandla endoda egibele isilwane sasezulwini, noma bengayibulala, kodwa ayiphelele ethuneni, inamanye amandla asezulwini. Noma bengenza ini nani nani, bamshayele ngamashizolo, kodwa simuzwe ethi kufeziwe. And ngesikhathi ethi kufeziwe, lithi iBhayibheli kwaqephuka amadwala. Yini indaba? Wayevula indlela esuka eJericho ebheke eJerusalema, indawo yokuthula, indawo yensindiso, indawo yokuphiliswa, indawo yentokozo. Jerusalem, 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 muzokhanyayo, Jerusalem, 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 wena osabamukela nalaba babekushile, kuyingozi. Ukusuka ebukhoneni benkosi wehle, izwe lizokwamukela ngeokapu, izwe lizokwamukela ngezifo, lizokwamukela ngezibhamu izwe. But namhlanje ebusuku cela ukuthandaza nabazalwane abathi, "Baba uZikhali, ngiyamdinga lo Jesu. Indawo engikuyo ayingifanelanga, indawo engikuyo." Mawukhona, usiphakamise kakhulu isandla sakho, sithandaze kanye nawe. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, brothers. God bless you, brother. God bless you, sisters. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Ngiyazibona izandla, ngiyazibona izandla. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Nina ziphakamiseni nje izandla zenu, ningabe sazehlisa. Nangu uNkulunkulu enibuyisele endaweni enazalelwa kuyo. Nangu uNkulunkulu enibuyisela endaweni yamandla, endaweni yobungcwele, endaweni yeprotection, uyanibuyisela. Cela nina niphakamise izandla zenu, nisukelani khona, nigijime neze ngaphambili, sithandaza kanye nani. Thank you, Jesus. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. Sing Hosanna, oh. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. Sing Hosanna, oh. Hosanna to the Hallelujah. Hosanna to the King. Sing Hosanna, oh. Hosanna. Oh. For the last time, ake sihlabelele sonke njengebandla. Sing Hosanna. To the highest. Hosanna. Sing Hosanna, oh. To the Highest. Hosanna to the Sing Hosanna, oh. To Hosanna. Kuthi angibuze lo mbuzo othi, uyoyichithelaphi inguna phakade yakho na? Uyawukhiphana umuntu kube isihlengo sokuphila kwakhe na? Mawukhona usasele lapho ke emuva, take a decision ezosiza ukuphila kwakho. Ayizukusiza wena wedwa, yosiza ngisho abantwana bakho. Cela uvele usuke la ukhona uze ngaphambili, sicela ukuthandaza nawe. I feel ukuthi namhlanje na usuku lwabantu abathile, abanye abaseme lapha ngemuva. Ngicela ukuhlabelela once, umvangeli eseza ngaphambili, sizothandaza. Thank you, Jesus. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. Vele usuke la ukhona uze ngaphambili. Vele usuke la ukhona uze ngaphambili. Nkosi ikhuluma nawe. Nkosi ikhuluma nawe. Uye lo okhuluma nawe. Ukuthi uyena okubizayo. Cela usuke uze ngaphambili. Thank you, Jesus. Sing Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna. Phakamisa izandla zakho phambili, uvala amehlo, ibandla libalekelele. Nkosi uJesu, Nkosi Jesu, ngiza kuwe. Ngiza kuwe. Ngiyazibona bengisendleleni ehlayo. Ngiyazibona bengisendleleni. Ngiyazibona bengisendleleni eyisekufeni. Ngiyayibona bengisendleleni. Ngiyazibona bengisendleleni engisa kude nawe. Ngiyayibona bengisendleleni. Kodwa khona manje ngiyaphenduka. Kodwa khona manje Ngiyaphuma endleleni eya eJericho, ngiyaphuma endleleni eJerusalema. ngiye endleleni eyeJerusalema. Endleleni eJerusalema. Ngiyalishiya izolo lami, Ngiyalishiya izolo lami. ngiziphokophela phambili. Phokophela phambili. Thatha impilo yami, Thatha impilo yami. yenze yakho. Yenze yakho. Hlanza izono zami Hlanza izono ngegazi lakho. ngazi lakho. Ngenze ngibe isidalwa esisha. Ngibe isidalwa esisha. Ngenze ngibe isidalwa esisha. Ngenze ngibe isidalwa esisha. Thethelela izono zami. Thethelela izono zami. Bhala igama lami encwadini yokuphila. Bhala igama encwadini yokuphila. Ngiyavuma ngomlomo wami. Ngiyavuma ngomlomo. Ngiyakholwa ngenhliziyo Ngiyakholwa ngenhliziyo. ukuthi washiya amazulu Ukuthi washiya amazulu. weze emhlabeni wazofa Weze emhlabeni wazofa. ngenxa yezono zami. Ngenxa yezono zami. Amen. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, thizwi lakho abeza kuwo bavalele ngaphandle. Naba sebakhona Baba wethu ongcwele baphenduka. Uthe ezwini lakho uthembekile ukuthi ubathethelela. Wathi noma zibovu njengegazi, Baba wethu onamandla onke uzenza zibe mhlophe. Wathi wena uyazithatha uziphonse elwandle lokukhohlwa. Baba wethu onamandla ngizanabo kuwe, ngibabuyela ngegazi, ngibabuyela ngomlilo. Egameni lika Jesu ophilayo, egameni lika Jesu ogcotshiwe, egameni lika Jesu ohlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Lithi izwi lakho incwadi yamacala, Baba wethu onamandla nayo yabethelwa. Sathethelela izono zethu, babiyele uNkulunkulu wethu onamandla. Lonke uhlobo lamadimoni belibathomenta siyaliphihliza egameni lika Jesu ovukile kwabafileyo. Yathi ingilosi nimfunelani ophilayo kwabafileyo na? Baba wethu ongcwele bafihle egazini lika Jesu, egameni lika Jesu onamandla, egameni lika Jesu, egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. Benze uNkulunkulu wethu onamandla bebeyidalwe ezisha ngokholwa egameni lika Jesu ophilayo. Thatha indawo yakho in Jesus mighty name we have prayed. Egameni lika Jesu, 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 egameni lika Jesu. Jesus. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. Sing Hosanna. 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 Hosanna to the King. Siyabonga abangcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakhonza kusasa ngo5. Intercession yaqala ngo6, imvuselelo yaqhubeka. Posta ku Facebook, posta ku Instagram, mema abangani, mema ihlobo, mema abagulayo. Siyabonga kakhulu. Nkosi yomusa isibusise. Baba, naba baphuma baye emakhaya, babiyela indlela yonke. uNkulunkulu wethu ongcwele, bavulele iminyango evaliwe. uNkulunkulu wethu onamandla onke, abangatholi umsebenzi kusasa bathola ama calls. uNkulunkulu wethu ongcwele, la uvule khona iminyango, babiyele, biyela amakhaya ngamalanga bomlilo, egameni lika Jesu Kristu ogcotshiwe, amen.